Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. So guys, this episode starts off with Uvelephi ekuseni ulele, and she is awakened or woken up by a knock on the door. So uSangweni is like, Velephi, vula umnyango, mina uSangweni. Uvelephi ngempela, she gets up, she goes and unlock the door. She's like, yini? uSangweni is like, kuzomela ukuthi sihambe manje lungisa. Uvelephi just gets back into bed mdakabawo. uSangweni is like, Velephi, ingathawu ucorrect nje ukuthi sihambe. Uvelephi is like, angiyindawo, aluhlukane nami phansi. Remember guys, they have that proceeding nenduna of the community about whether uManqoba, who is he going to be staying with. uSangweni then says, awenzi njani Velephi? Shithi wena uyahlanya ekhanda. Uvelephi zathi cha, angihlanyi. Sangweni, sikuphi isidingo sokuthi ngiye laphayana? Vele angeke bayibuyise ingane yami. They'll give custody to lo wamthakathi. Asikho isidingo sokuthi ngihambe mina. uSangweni zathi Velephi, sikhona isidingo sokuthi uhambe. Yazi if you don't go, bazocabanga ukuthi awunandaba ngengane yakho. Asambeni, vuka Velephi. Uvelephi zathi Sangweni, yeke. Vele sengihlulekile mntakama, futhi kulungile. uSangweni zathi cha Velephi, awuhlulekile. Uhluleka kanjani ungekazami? Asambeni ngiyacela. Yithuba lakho lokugcina leli lokuthi ukhombise labantu ukuthi ingane yakho mele ibuye ize kuwena. Bayeke nje yonke lento abayenzayo. Vuka sihambe. Uvelephi zathi Sangweni, na. Cala ungiyeke, ngiyacela, cala ungiyeke ngokuthula. And then the episode ends like that. Kusho ukuthi guys, I thought i-verdict seyiphumile. Kusho ukuthi namhlanje this episode is where Indula is going to be giving his final verdict since everyone has spoken. Kodwa uVelephi ingathi akazingeni, it's the last day and she doesn't have the strength to attend lo mhlangano or that hearing. Next scene, we see uPhetheni uNjengayo are in bed, you guys. uNjengayo, he is looking so miserable, guys. uPhetheni is like, all right. uNjengayo then says, angikho right, Phetheni. Inkampani yami is falling apart. Wonke umuntu ubheke mina, kanti nami I'm falling apart. You're the only person who understands that. Ngiyakudinga Phetheni. Ngiyadinga sengathi angikaze ngidinge empilweni yami. Ngidinga wena ukuthi uyifixe lento. You are my fixer. Uhlezi ufixa yonke into. Uhlezi ufixa impilo yami. Yabona manje ngiyakudinga. Ayikho. Angazi ukuthi ngenzeni. Angiyilutho ngaphandle kwakho. Literally nothing. And then uPhetheni says, okay, if I were in your shoes, bengizoqala ngokuthi ngilungise izinto nokwenzo. uNjengayo then says, okay, I can do that. uPhetheni continues to say, phambi kwemida nala ekhaya, ukwenza indodana yakho. He just won an award. Fanele ukhombise ukuthi uyamsupporta. Asenze i-briefing. Show that phambi kwemida. Basibone singoDlamini ababumbene. And then into yesibili engayenza, yinto kaPhakamani. Ngingayiyeka phansi completely. And then okwesithathu, uStanley ngingamnika le mali ayifunayo. Do as we did noSibongile. Ungakwenza lokho? uNjengayo then says, yeah, ngingakwenza. uPhetheni then says, good. Ajike embhedeni, guys, she turns her back towards him and then she smiles. Like to say, Wuti, like I got this man exactly where I want him. Like he is realizing, Wuti, he needs me in his life. uNomfundo, how is uNomfundo going to help him? But at the end of the day, uNomfundo is the peace, guys. She might not be the business type of woman, but she gives that man peace. Next scene, uVusi usembhedeni, you guys, is looking so bored, so concerned, ngathi stress. uThina is sitting right next to him, kodwa usefonini la, guys, one way. She's not even nagaring uVusi. uVusi umbhekile njalo. uVusi then says, Thandwa sami. uThina looks up, she's like, uVusi then says, yazi ukuthi kulezi nsuku ungishintshele. uThina then says, uchaza ukuthini ngalokho? uVusi then says, ngisho ukuthi kuningi okushintshile ngawe. Indlela ogqoka ngayo, nendlela omuhle ngayo kulezi nsuku, ne-energy onayo embhedeni. uThina then says, okay, kuyakuthusa yini lokho? uVusi then says, yeah, nokuthi angazi ukuthi ngifile kanjani ngayo yonke lento. uThina then says, okay, yithi ngikutshele ke mina,
yikuthi umyeni wami uyanginakekela ungiphethe njengeqanda. Enye into ke ungivulele i-trust fund. uVusi then says, so manje ufuna ungitshela ukuthi that's the reason or that's the thing that's making you happy nokuthi uglowe ngale ndlela oglowa ngayo. uQhina's like, yeah, yikhona lokho. And then uVusi then says, yikuthi angazi if I should be happy with the new change or ngiphatheke kabi. uQhina then says, ushintsho yinto esingeke siyibalekele. Kubalekile. And it's not a bad thing. Kodwa ayikho into okumele uzikhathaze ngayo. Awubheke ubaba wakho. He knows manje ukuthi kufila kanjani ukudumotshwa as i-CEO. Angithi zona lokhu it was you. Izinto ziyashintsha and ikhama never misses. uVusi just looks at her. He's like, I ngiyawuzwa. And the scene ends like that. Next scene at the community proceedings, Gempela is continuing without uVelaphi. So uKhuzwayo stands. Khuzwayo then goes on to say ukuthi uyangihlukumeza nduna. Ukuthi ngihleli lana ngithule. Ngilalela abantu bekhuluma umathanda wabo ngomntana wami, umntakadadewethu. Abanye la bahlula ngisho ukungibheka emehlweni nduna. Kungcono mina nginitshele ngengane yami uVelaphi. uVelaphi ngumntana onothando, omuhle, kodwa lokho nduna akunguvimbi ukuthi ngisho ukuthi uVelaphi unawo amaphutha akhe, just like everyone else. Nduna, la mazwi abheke kuwena ngqo. Uma ungavumela ukuthi umntanami alahlekelwe yingane yakhe ngenxa yokuthi uVelaphi engafuni ukukhothamela to just anyone la eTopo. As he's speaking like that, some lady ke, she just ngenelela and she's like, ngisacela ukukhuluma bandla, bengisacela ukungenelela kulokho ubaba akushoyo. Ngiyazi ukuthi as she's speaking like that, induna zakho, ubani athe khuluma wena? You interrupting. Kahle kahle ubani igama lakho? Hayi usisi asho ke. She's like, ngiyaxolisa kakhulu. Uxolo phezu kolunye. Mina ke ngingumphathi we-crash la efunda khona uManqoba. Bengisaqala ukukhuluma nje ngiyacela. Induna then says, okay ke ungakhuluma. Usisi ke aqhubeke. She then says, ngiyabonga. uManqoba ungumntana omuhle and uVelaphi uyayithanda ingane yakhe. Ngendlela ayithanda ngakhona umpakishela ngisho isikhaftine, ubona ukuthi indlela ampakishela ngakhona unobunono lana. I don't know how she would feel if she lost her child, nokuthi nje uManqoba ujabulile ukuba noma wakhe. Ngisho ezomlanda nje uyambona umntwana ukuthi ujabulile. Ngiyacela bazali, singabazali nje, ngiyacela asisekeni ingane zethu. Noma kungathiwe zisiphoxa kanjani, zisheshe zathwala abantwana zisezincane. Kodwa can we please not be the ones to put them down? And then that scene ends like that. Ayilo mama ukhulume kahle and umkhulumele shame uVelaphi. She spoke very nice on behalf of uVelaphi. Just that ke uVelaphi is nowhere to be seen. Next scene ke uWenzeni usekamereni lakhe, she's on the phone noSibongile and she's like, ubuwazi uSibongile zathi bengazi ukuthini Wenzeni. uWenzeni then says, ubuwazi ukuthi uKwenzo akusiyena ubhuti wami. uSibongile just keeps quiet. uWenzeni zathi uyabona ke yindaba mele mina ngibe umuntu wogcina to find out about these things. Futhi wena, I trusted you. How could you out of all people hide this from me? uSibongile then says, Wenzeni ngiyaxolisa, kodwa it wasn't my place ukuthi ngitshele ngalento. Nangokuthi ke bengazi ukuthi uKwenzo uzokutshela yena when he was ready to tell you. Wenzeni is like, yaza understand uma yindaba estelfish kangaka ukuthi enze into enje kubaba nomfowabo pho. uSibongile is like, Wenzeni uma wakho ngumuntu. Sonke as abantu siyawenza amaphutha, but like I said, ngiyacabanga ukuthi naye unazi izathu zakhe for doing this and for keeping it a secret. Wenzeni then says, akusenani. Mina nje engikufunayo yukuthi zonke lezi imfihlo nje ziphele. Kunzima ukufuna lokho. And then the scene ends like that. Next scene ke uKwenzo is in uNjengaye's office. You guys kwaDlamini. uKwenzo's like, khohlwa ke. Ingathi uhluleka ukunika ubaba uStanley lokho akufanele or lokho kumfanele, kodwa ufuna ukulungisa izinto nami. Hayi shame unesibindi. Unesikhathi sokudlala kahle kahle. uNjengaye then says, kulungile Kwenzo.
I will announce a way forward regarding uStanley to the press. Uzokujabulisa lokho. Ukwenza usezi kuzongijabulisa lokho. UNjengaye goes on to say, yikuthi angifuni uphinde uhlambalaze isibongo sakwaDlamini njengoba bowenzile kwama-awards. Ukwenza then says, I did what any good man would have done. UNjengaye then says, yingakho-ke ngikuvimba ekubeni i-CEO elandelayo esibankulu ukwenza ahleke. It's like iyona ndlela le othi ulungisa izinto ngayo. UNjengaye then says, no Kwenzo, that's how I keep my word. Ngithe ngizokususa. Ngifuna uphume uphele kwinkampani yami. Yabona le kaStanley ngizoyilungisa mina. Into engiyidingayo kuwena is for you to smile when we are dealing with the journalists. Emva kwalokho-ke ebese uyaphuma uphele empilweni yami. Ayibo, Ukwenza then says, hayi kanti-ke kulungile sibalikhulu. Ngizokwenza njalo. Vele sengikhathela ubhekana nendoda enteke futhi enganamgogodla. Usale, he gets up and he whoops out. Ngempela, guys, the Dlaminis are having a press conference. UNjengaye, he called the media, so it's UNjengaye, uKwenzo is there, and then uPhetheni and uNomfundo. So UNjengaye then says, and you all know that there was a disagreement between my son and I. Kodwa konke lokho we have fixed. Ukwenzo then says, yebo impela. We fixed that njengobaba nendodana. UNjengaye then says, yabona konke lokhu kukhombisa ukuthi sinothando as umndeni and sibumbene as umndeni. Ukwenza then says, impela kunjalo baba. UNjengaye then says, that makes uthando luka baba nendodana to grow. Ukwenza then says, yeah, impela kunjalo baba. All I can say is, sihlalile phansi, sinobaba, and we came up with a solution. Ngabe-ke, ukhona omunye onombuzo. Then one journalist says, Mr. Dlamini, ngabe kuyiqiniso ukuthi uKwenzo akuyena indodana yakho. And if that's not your son, as she's speaking like that, uKwenzo then says, I can assure you, sis wami, uNjengaye ubaba wami. And then the journalist then says, Mr. Dlamini, unamahemhem ukuthi wena uthathe unkosikazi wesibili. Ingabe kuyiqiniso lokho? UNjengaye then says, I thought size lana because we were addressing a disagreement between my son and I. Kodwa engifuna ukucacisa lana yikuthi umndeni wami uhlangene, ubumbene, futhi siyathandana. If there's anyone who wants to take pictures at this moment, you're welcome to do that. UNjengaye and uKwenzo get up to take a picture. As they are, posing there to take a picture, UNjengaye then hlebeza uKwenzo, speaking underneath his breath. He then says, yaboneke mfanam, kusasa nje, pack your things, uphume uphele enkampanini yami. As he's speaking like that, uPhetheni is talking to uNomfundo. She's like, yabona yonke lento yenzele la, yimisebenzi yami. Yimina otshele umyeni wami to do all of this. Yabona ukuthi iyasebenza. Manje wena Nomfundo, you think ukuthi you come to my house and be the second wife? Ngiyaxolisa ukuphotha, kodwa uyohlala uyisisebenzi wena. And then uNomfundo zakhe, how? Bengicabanga ukuthi ndawonye kuyo yonke lento. uPhetheni zakhe ubucabanga. Uyokusiza ungacabangi Nomfundo. Abukusebenzeli. You are so stupid. So stupid. Anyway, ngizokubona kusasa kwi-breakfast. Angithi usakhumbula ukuthi ikofi lami ngilithanda kanjani? And then that scene just ends like that. Last scene, induna is about to give the verdict. Yokuthi uManqoba is going to be staying nobani. He goes on to say, ukuthi uvele phi ngiyambona ukuthi akekho lana, kodwa mele we need to give the verdict of lomhlangano or whatever has been going on. As ekhuluma kanjalo avele uVelephi, you guys, she comes in axolise. She goes on to say, nduna ngiyaxolisa for indlela bengikhuluma ngayo izolo. Angisiboni isizathu for this whole thing to continue. Ngiyazi mina nginamaphutha, and into engiyaziyo ukuthi ngiyayithanda indodana yami. Yazi when I was pregnant for Manqoba, bengizitshelile ukuthi kuphelile ngami, kuphelile ngempilo yami. Kodwa when he was born, he gave me a new hope. Ulethe ukukhanya empilweni yami.
Yingakho-ke ngiyabona ukuthi mina uManqoba, I can't give him the best that he needs and that he deserves. That's why I've decided ukuthi ingane ayiqhubeke isale nobaba, because ubaba will be able to give the child what's best for him. Ngizoya-ke ekhaya or endlini ngama-weekends ngiyoyivakashela ingane, kodwa ngiyacela nisihloniphe isifiso sami. And then it just ends like that. The episode just ends like that. Guys, uVelaphi just shot herself in the foot. Angithi she was not there earlier on, because the way the owner of the creche spoke so well, you guys, I think there was a chance ukuthi ingane can be staying, or they'll give ingane to uVelaphi. But anyway, we will wait till Monday and hear what's what. Let's park it right there. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge, and I'll see you guys on the next one.